Ukuphupha ngenkomo noma izinkomo. Ukuyiphupha inkomo isesangweni, kukhona isidalwa esidinga ukungeniswa kulelo khaya osuke kulona. Kanti ukuyiphuphizela inkomo amawele kusho inhlanhla enkulu ezayo. Ukuphupha uhujwa inkomo emnyama kusho ukuthi idlozi lakho liphenduliwe. Kusuke kubika idlozi eliphenduliwe. Ukuphupha inkomo ikuhuba ekukhipha ngamandla, ikukhipha ngaphandle kwekhaya lakho njengamandla amakhulu, kusho ukuthi-ke lungisa indaba yesibongo, awusiyena noma kungenzeka ukuthi awusiyena owalapho kulelo khaya. Ukuphupha-ke zisegcekeni kusho ukuthi zidalwa zingenile zingaphakathi ekhaya. Ukuphupha-ke zihamba zigcwele nje egcekeni noma ungena endlini kusho ukuthi-ke izidalwa zidinga ukwenzelwa umsebenzi noma-ke kudingeka indlu yazo uma nje inkomo ingena endlini. Ukuphupha zisibayeni kusho ukuthi izidalwa zingenile ekhaya. Ukuphupha zisentabeni izinkomo kusho ukuthi izidalwa zingaphandle azinakiwe. Ukuphupha umfula mhlampe uyibona-ke semfuleni kusho ukuthi udinga ukuthi ugeze idala uyingenise ekhaya. Ukuyiphupha isedibhini kusho inhlambuluko yezidalwa edingakalayo noma umsebenzi wokugezwa. Ukuphupha izinkomo zilwa zodwa, lokho kusuke kusho inhlambuluko edingekayo. Kungenzeka ukuthi ubangwa izidalwa. Ukuphupha ezibomvu owazi ukuthi-ke lapho-ke idlozi lasekhaya komama lelo likumele. Bese ezimnyama-ke zivame ukumela idlozi lasekhaya kobaba. Uma unombuzo buza kwi-comment, usubscribe naku-YouTube. Nisale kahle.